Right, sondela bathi right sangena ku 2025 kusakusile bafethu usuku lesibili kanti TV esikuyona hayi inkomo yeah okay ozaba okay mina ke sisithatha waqopheka umlando emdletsheni uSK wenze umcimbi oyindumezulu ngiyakutshela lo mcimbi mbukeli usuthatha 2 days okuyinto eyisimangaliso singaze sibone emcimbini kaMaskandi umcimbi uthatha 2 days umhla ka5 namhlanje umcimbi lokusuka izolo iMashalala TV lena sineqhawe likaMaskandi eselukhuphula uthatha labeka leli khona futhi ngicela ubingelele kuMashalala TV Boti ngiyajabula kakhulu ukuthi kwenzeke ngendlela kwenzeke ngayo ngiyanithanda kakhulu bafowethu amabhizinisi eni lawa embukiso ophanyapanya uqhubeke nawo ningawayeki niyezwa ngiyanithanda bafowethu umcimbi kuze kwasekuseni ngafike ngayibongela kubantu sadelelana kwabamnandi ngoba abantu mina bayimina nami ngingabantu siyazwana nabantu ngendlela esimanga bafowethu sengiyophumula nami njengamanje kuyaqala lokho uyabona akujwayelekile kodwa ingane yakwethu ngifuna ukuqinisekisa ukuthi njengoba sekwenzeke sekuqophe umlando ongaka egameni lami yebo ngihlonipha wonke umuntu olwa nami mina ngilwe naye imicimbi yaseThekwini yonke ngizoyihambela lo nyaka ngizobe ngikhona le intro engisho njengamanje kufanele ngabe ngisho mhlambe endaweni especial uyabona kodwa ke manje ke sengigcina ngayisho endaweni engekho special kwethu imicimbi yaseThekwini yonke ngizoyihambela yonke lo nyaka and ngizofika ngizoshala phumela ngengoma nje kuphela asuka madoda uSK basinayo ekhuluma ngawe kumcimbi wakhe owenze indumezulu kakhulu khona lana ngempela ke emdletsheni abantu abaningi sibabonile baswenkile bahle banjeyana umcimbi uthathe 2 days okuyinto eyisimanga kwaqopheka umlando ngihamba neqhokama bafowethu ngihamba neqhokama sithi nje thank you